ukuze sitholele igoli Nkuleko ile sapya ka Rhinos nesapya abo sales uma ungabheka umehluko lama striker uRhinos uyakwazi ukusplita the two center back ye-TS Galaxy lama runner washayayo wenza ukuthi i-center back ye-1 izomlandela the more imlandela kuzovuleka ispace la khona sizokhona ukusebenzisa leso space ukuthi sikwazi ukuphanisha leya team angikwazi ukuthi ngaqala ngoshasha kuneRhinos noma bangathi ama game kanjani uRhinos will give you something Rhinos Nkuleko ngifuna ukutshela ngoRhinos uyakwazi ukudlala eboxini uRhinos uyakwazi ukuthi abuye deep uma ngabe team ufuna ukudlala offside trap but lama runner washaka bheka lama runner awenzile uRhinos Nkuleko ilawa ayenza ukuthi iSundowns at the end of the day ikwazi ukuba ingozi because most of the time besifuna ukudlala size ngama pockets besingakhona ukuthola i-striker behind the defense but now ku introduce uRhinos kwenza ukuthi iSundowns ikwazi ukuthi ithole lama chances ewatholile. OK Furniture's great Christmas sale is now on. You'll find the biggest savings on home essentials at OK Furniture. These deals are valid until 23 November 2025 only.